baba niphephe. Baba niphephe. Thethelela mthetheleli umlilo ubaswe inkosi yangaYezulu nasesiyahamba thina boShembe othi ibhatshelise ekhaya ezulwini inkosi uNyazi Lwezulu inkosi uNyazi iphume emhleni entabeni engcwele intaba ihlangakazi ithe isehome isinabebezo izintombebezayo elikambhombela isitimela samamondo lathi bheka qaphela ungamsaya entabeni enhlangakazi ukhona izitha ikaJehova ngingukubheka empumalanga Mesiya sabelu yabizwe Kenani ubizobhombela isitimela samamondo uthi holi isizwe sikaNkulunkulu usinemthela isibeletha baba khenga entaba engcwele intaba yaseKhenani bheka inkosi uNyazi